Igama uZandi Sibongo Umfeka umalwandle lo lwandle aluwela lwelezi inkonjane zona ezihambela le kude phezulu. Siyaqhubeka nezinkulumo zethu ezihambisana ne-LGBTQIA+ community. Namhlanje ke sigxile kuyo le intersex. Uma kuukuthi ukhethe le episode uyimisishile kanhlanhla buyele emuva khana uzo-understanda kahle ukuthi sikhuluma ngani namhlanje i-intersex. Namhlanje ke njengenjwayelo angihambi ngedwa, ngihamba nomama umfundisi. Ngani? Ngoba sifuna ukuba noku-understanda ukuthi inkolo nokuzala nobulili obubili, nokuba isitabane, nokuthandana noma nokushada nomuntu onobulili obufanayo nobakho, inkolo ikuthatha ikubeke kephi? Mawami sawubona, siyakwamukela. Sawubona kunjani? Siyaphila sinjani? Unjani? Sorry. Siyaphila. Umoya engcwele ngiyeza ukuthi uyangihlasela sengikhuluma ngezilimi singakongeni nje enkulumweni yethu. Ngicela uzazise kubabukela ukuthi umama umfundisi ubani, wakwabani, mhlawumbe uma ucomfortable ukuthi usitshele ukuthi ibandla suka kulona iliphi bese siyaqhubeka ke. Ngiyabingelela. Mina ngumama Hadebe, umfundisi Hadebe, ngisuka kaMashu ebandleni lama NCC. Ama NCC maphi Church in Zion. Abazalwane. Oh, okay. Ngiphethe uBishop Mkwena. Yes. Ngicela nje ukubonga kubaba Mkwena for ukuthi amdedele uma siyazi ukuthi abafundisi kune hierarchy, ibizwa ngani hierarchy nasebandleni, kune hierarchy uyareport ebantwini abathile. So ngiyabonga kwi-NCC ukuthi basidedelele uma ukuthi azoshare nathi namhlanje. Mana indaba ake siqale nje kule jwayelekile ukuthi izitabane. Kungani emabandleni ubutabane kungazi ukuthi anibuzwisisi? I-problem iqale kuthina vele sikhuliswa because bebekhona abantu ukuthothi sikhula nabo aba-understandeki, and then thina sase siyatshelwa ukuthi lo ukanjena akwamukelekile. Yes. Mawusufika esontweni uvela ungena nalowo mqondo ukuthi akamukelekile, and then if wena ukholwa noma ukholelwa uNkulunkulu, then bese uya researcha, uyathola and udig eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu created umuntu. Yes. And uNkulunkulu wamphefumulela. Wathi lo imina, wasibiza ngaye lo muntu lo. But yindaba abantu bona basebeya criticizeana, which means they are criticizing uNkulunkulu. That's profound. So ngalokho mina ngase ngiya eBible school. Yes. For 3 years. To dig ukuthi uNkulunkulu befuna siphile empilweni. Why uNkulunkulu asenze sibe kanjeni? And then ngase ngithola ama-answers ukuthi uJesu khona lapha eBhayibhelini akasho lutho ngobutabane. Akakhulumi lutho nje. And ngasibuza ukuthi uthuleleni. Uyina ithulela uJesu eBhayibhelini mangabe kuthiwa umuntu oyisitabane noma umuntu othandana nobulili bomunye umuntu akuvumelekile. Yes, vele sokhuluma ngeSodoma neGomora, akekho ongalaza ngithi ukuthi kuthiwa eSodoma neGomora abantu basebonile uNkulunkulu sebengenwe kuthiwa inamadimoni moya. Yes. Sebelalana bodwa sebenza into eningi, but ngesikhathi uNkulunkulu decide ukudestroy iGomora, kukhona into uNkulunkulu ayibona egcineni wayisola ngayo because kunento yakhe eyafa. And then kulaba abasinda decided uNkulunkulu, these are my people. That's why uJesu egcineni mase kakhona kept quiet about it. So ngamafushane uJesu akacwasi umuntu. No. Akacwasi isitabane. Ithini esicriticize nayo? Mangabe ungena kuMatthew 15 uverse 19 ya 20. Yes. Uthi uJesu imzimba ungawusebenzisa noma ngayiphi indlela oyithandayo. You can live impilo ngendlela ofuna ukuphila ngayo, but remember ukuthi uzingcolisa kanjani noma ukuthi ungcolisa kanjani umphefumulo, i-concern yakhe isoul. Ukuthi uziveza kanjani, uphila kanjani, but remember ukuthi noma uphila lempilo ephilayo, but I am your God.
ekugcineni kwawo konke nje I am your God, and usitshela into ebalekile ukuthi uNkulunkulu ubheka isoul akanandaba nokuthi umzimba wenzani. I've learned that angazi abanye abantu but mina njoba ngangihleli eBible school kunezinto uNkulunkulu ayifuna ukuthi ngizibone because I had so many questions ngempilo. Mase ngakhuluma ngepast ukuthi udlule phadlula and then suthi angihambe ngeBible school ngiyofunda and understand ukuthi uNkulunkulu umuntu onjani kanti. Yes. Why uNkulunkulu? I've got a brother lokhuzana oyistabana. Yes. So ngifuna ukwazi ukuthi why umkhulu engamfuni ubhuti. Umkhulu wayengamfuni ubhuti. Why umkhulu engamfuni ubhuti? Umkhulu wayewupastor naye. Umkhulu was just umkhulu. Oh, okay. Kodwa wayengamfuni. Then mina ngithe mase ngimdala ngathi I need to understand ukuthi why ubhuti wami wayehlukile kunathi sonke. Then ngase ngiyabona no akekho difa kuNkulunkulu. Anginandaba nawe. Ukuthi wena usithini ngaye. But mina I care about ukuthi uNkulunkulu as a creator uthini ngawe. Ma sibonile irole edlalwe amabandla kusukela ngezikhathi iSouth Africa isalwa ilwela inkululeko. Sawabona abafundisi beba involved even this day kunabafundisi abaphumela obala easily basho ukuthi mina ngihambisana neqembu lokuthi uma ubuka manje njengoba sikhuluma ngama intersex today uma ubuka eliphi iqhaza ngoba ngikholela ukuthi amabandla ane access ebantwini amabandla ayakwazi ukwenza izinto zenzeke akhuluma abantu balalele ngoba abantu abaningi bayaya emasontweni Sunday to Sunday kunezinto eziningi ezenzakala emasontweni ezingenza umehluko eyiphi irole ucabanga ukuthi ingadlalwa amabandla ukushintsha lesimo sisibonayo ngoba siyazibona ingaze abantu ziyahlukunyezwa ziyabulawa ngaphandle kwesizathu and iBhayibheli liyasho ukuthi ungabulali umlayelo we10 lo ukhona lapha eBhayibhelini ungabulali manje why thina singabantu kulula ukuthi sibulale kodwa ke egcineni kosuku umbuzo wami uthi mhlambe liphi iqhaza elingenziwa amabandla ukushintsha lesimo esimbi sisibonayo ngokubuka kwami singabefundisi noma singamabandla is together sihlangane and sikhulume ngayo lento yes mase sikhulumile ngayo and bese silethe etafuleni leyizolo lonto bakhuluma abantu ukuthi thina asithanda ukuphathwa kanje sifuna ukuphathwa kanje and then kuyo yonke lento sobe sixoxa bese siletha vele osihlanganisile and sisho sixoxe sisonke bese ukuthi lo mfundisi unga-understand ukuthi why lo enje iBhayibheli izokuhlaziya konke lokho okucaca nalo omunye ocwasayo I understand no nginomuntu okhona ngine-backup kaNkulunkulu so why bona bangishise kanje lo uma ngabe setholile ukuthi no ayikho wrong lento understand ukuthi uNkulunkulu uthini so let me change indlela engimbheka ngayo nangendlela engim-approacha ngayo nangendlela ebengimcwasa ngayo ngicabanga kanje if thina we can sit down sixoxe bese si-refer khona la eBhayibheli because ilona siphila ngalo sikwazi ukuthi masiyala umuntu simyale ngalo but thina asibe sesalibheka iBhayibheli uma ngabe sesigxeka asibe sesambheka ukuthi uNkulunkulu utheni asibe sesabheka ukuthi lo muntu udaliwe uNkulunkulu naye yeah hey ma siyabonga kakhulu igalelo lakho ngicabanga ukuthi lizokwenza umehluko nakwabanye abantu ngiyacela ukuthi siqhubeke nale conversation on the comment section commenta ukuthi uthini uma usisharelile ukuthi uNkulunkulu ubheka ingaphakathi lakho akabheki umzimba wakho nokuthi kwenzakalana emzimbeni wakho ngoba angisho futhi nabo intersex ebudalo yena because labantu ayabashisa ethi uyabaphanisha bathi ngcineni wayisola futhi because uNkulunkulu uyakwazi naye ukuthi ayi njengomzali mawushaya ingane egangile ma thank you so much for sharing with us ngibonga kakhulu nje nokuthi ungihloniphe uthathe isikhathi sakho uze namhlanje I really do appreciate thank you so much cani mshali izandla ma